Phinde ngibingelele. Namhlanje ngizokhuluma ngento ecashile abantu abaningi abangayinaki. Sizelwe nje umuntu nomuntu unesabelo sakhe. Isabelo into edaliwe ukuthi empilweni yakho uzoba nayo. Uma ngikhuluma ngesabelo, uma uNkulunkulu ekwabele ukuthi uzoba nemali, ufundile awufundile kodwa wena uzoba nemali. Isabelo-ke lapho wabelwe ukuthi lento uzoba nayo. Bahlukene-ke abantu. Khona abantu ababa nemali ngoba befundile, sebesebenzelwa imfundo yabo. Kodwa khona abantu ababelwe ukuthi bayoba nemali kumnyama kubovu. Bese kuba khona isibusiso. Isibusiso into ekusebenzelayo noma uyitholayo ngokuthi wenze kahle phambi kukaNkulunkulu noma abazali bakho benze kahle phambi kukaJehova. Wayesebabusisa. Ukubabusisa kwakhe sasi isibusiso sabazali bakho sikapakela kuwena. Wenza kahle kuNkulunkulu yini? Kuyenzeka kube ukuthi wena uphatha kahle nje abantu bakaNkulunkulu, bese laba abantu bakaNkulunkulu beyabonga kuwe. Lapho wenze kahle kuNkulunkulu. Uma bebonga labantu bakaNkulunkulu, uma ejabula umdali ngesenzo sakho kubona, bese uthola isibusiso. Nesibusiso siyayenza impilo yakho ibe yinhle nobe abantwana bakho ibe yinhle. Esinye isibonelo sesibusiso, ukuziphatha kahle nje kwakho emhlabeni kaNkulunkulu akubekile kuwo. Kuyenzeka usithole isibusiso. Kuyini ukuziphatha kahle? Ukuthi abantu bangacunuki ngawe emhlabeni uNkulunkulu esakubekile kuwo. Kuhle kuJehova. Ukukhuluma kahle la emlomeni wakho, uNkulunkulu angezwa kukhalwa ngawe, angazisoli ngokukudala kwakho, uyasithola isibusiso lapho. Ukuhlonipha abantu abaphila emhlabeni. Uma ngikhuluma ngokuhlonipha, ukuzithoba, ukubazisa abanye abantu, ukuziphatha kahle ekhaya, ukuziphatha kahle ngaphandle kwekhaya, ukuhlonipha imizi yabantu. Ukuhlonipha imizi yabantu ukuthi mangabe uyinsizwa, ungabuki iy'ngane zabantu uzibukela ukudlala ngazo. Lokho kuyamcunula uNkulunkulu bese kuze kwenze ungabe sasithola isibusiso ngoba akajabula uNkulunkulu ngokuthi njengoba usekhona emhlabeni wenza kahle. Ungayiqomisi ingane yabantu. Yazi ingane yabantu umntombi emndenini, ingane yentombazane uma iyintombi into ifana negolide kulowo mndeni. Uma-ke wena uzodicelela phansi leyo nto amakhehla nezalukwazi ayithatha njengegolide,
awuzusithola isibusiso. Uzobona izinto zakho zingahambi kahle, kanti wadumaza abantu abalethuni lomhlaba abanamandla okuya kuJehova bathi, Nkosi, besinegolide, namhlanje ligqwalile leli golide, ligqwaliswe yilowa mfana. Bahambe futhi bayomangala kwabakini abalethuni lomhlaba. Zingqubuzane zibanga isenzo sakho. Athi uNkulunkulu kakuliwa kwelami izulu, phumani niyolwela ngaphandle. Baze balahlekelwe yizulu ngenxa yami, ngokuthi ngithinta ingane yabo, sengizuze isiqalekisa sesiso isibusiso leso. Kodwa makujabula okhokho bami abalethuni lomhlaba noNkulunkulu, into zomuntu onjalo zivama ukuchuma. Kuhle ukuhlonipha imizi yabantu. Ukuhlonipha imizi yabantu ikona-ke lokho, ukuthi ungagcini wena uhamba wona emizini yabantu bagcine bengajabuli ngawe, abantu abaphilayo nabalethuni lomhlaba noJehova qobo lakhe. Uyalahlekelwa-ke isibusiso uma wenze njalo. Nakhu-ke la ngibheke khona, kuyenzeka isibusiso sakho sibulawe yile nto engizokhuluma ngayo. Yabo, njengoba siphila nje kulesikhathi samanje, abasanaka abantu abaphila kulesikhathi samanje. Uma kini ikhona lento engikhuluma ngayo, ngicela uyisukumele engizokhuluma ngayo. Uma emhlabeni kuke kwahamba umama kuqala, kwase kulandela ubaba, ayilungile leyo nto uma inganakwanga, ngoba lo mama lo, ngokuhamba kwesikhathi, esizukulwaneni esilandela uzoba ugogo. Ogogo bavame ukwembatha iy'ngane, bazifunele izinto ezinhle kuNkulunkulu, bazicelela izinto ezinhle kuJehova. Kodwa uma lo mama ehambe kuqala emhlabeni, kwaphela iminyaka, kwase kuzolandela ikhehla lakhe, umndeni emazulwini ufike umdonse, umbeke la, uthi, lalela-ke makoti, ngoba usehambile umyeni wakhe emhlabeni, sizokuzilisa thina, uzilela indoda yakho. Yothi makuhamba isikhathi, iy'ngane zakhe ey'phila emhlabeni bese ziyakukhumula inzila. Bese kuthi-ke thina ngoba isithele lento kuthina siyibone, singayinaki, ubese ubona ingane inesinyama, ibisaqhamuke, kuthiwe yeyi wena, ukuthi koniwe uwena, ingazange ikuthinte. Ibisafaka i-CV ingane yabantu, bayibuka i-CV, iqualify ukuthi ingawuqashelwa lo msebenzi, kodwa le ngane ingaqasheki. Ihambe iyohlola, kuthiwa wena wembethwe isilwane, kwasha kwacima, hhayi hamba uyogeza, ihambe iyogeza, ikhokhe iy'mali, ingane ingaqasheki. Ngobani ingayitholi ingqikithi yokuthi yini edala iy'nto zayo zibe mnyama? Akubona bonke abantu abaphiwe ithuba lokubuya bazokhuluma emindenini yabo. Uthola ukuthi uboshiwe umuntu, uboshwe njalo, akakwazi ukuthi abuye azokhuluma. Senibona ngezenzo nje ukuthi kumnyama, kwasha kwacima. Lo muntu onjalo
Uyakhunyulwa inzila. Ukhunyulwa kanjani? Mase nitholile ukuthi unesimo esinjalo, amandla ekhona, ngicela nibeke imbuzi ezimbili nenkomo. Kodwa angidlule la. Ningathi uma senithi niyokhumula lo muntu inzila nibe seniqonda yena kuphela, ngoba nizomqonda yena kuphela kanti baningi abantu abangaphambili abakuleso simo esinjalo. Kuhle nihambe niye kuNkulunkulu okhona emhlabeni, owehla wazohlala nabantu ebuhleni ushembe onyazi lezulu. Ubese ufika lapho ukhipha umnikelo ongawukhipha mntana womuntu. Uthi bengicela ushembe ungiqoqele bonke abantu bakithi kasibanibani abahamba emhlabeni bezilile, ubabeke esangweni ngelanga elukuthi ngizobe ngiyobageza ngibakhumula inzila. Uzobe-ke ngelanga enizohlela ngalo nomndeni bese niyaya lapha emsamo nitshele labantu enihleli nabo ukuthi abalelethuni lomhlaba ukuthi-ke ngelanga elukuthi siyahamba siyogeza osibanibani siyobakhumula inzila. Bangathuki nje senenza into ningazange nibabikele abalethuni lomhlaba. Ukukhuluma nje nisho ukuthi nizobe nenza ukuthi noma ingalezo yinkukhu ezimbili, ngoba kuzobe kugezwa kwabantu lokhu nibangenisa, nenze ngey'nkukhu noma ezimbili uma amandla embuzi engekho. Bese kushaya ilanga, bese niyasho ukuthi seniyaphuma niyahamba. Senibeke ihlahla lapha ngaphandle uma ekhona umuntu ozomela lowa muntu ongasekho la. Kodwa ngoba baningi anisezoqonda umuntu oyedwa, nizothatha umama wala ekhaya niphume naye. Ninamakhosikazi seniwatholile, ngaba umndeni noma ngabe akungewona umndeni, ase abafelokazi, angasenabayeni. Niphethe ingubo endala, niphethe ingubo entsha, ngabe iphinifa ngabe ingubo. Manifika lapha emfuleni, hlatshwe le mbuzi noma ingaphandle. Ake sithi ingaphandle kungaze kuyiwe emfuleni. Nihlabe le mbuzi yokuqala encane. Nikhiphe inyongo nomswane, nikufake emanzini. Bese nihlambulula leli hlahla leli. Nilihlambulule nikhuluma ukuthi namhlanje sithi bonke ababezilile namhlanje sibakhumula inzila. Uma benizila ngesiqebhezana esimnyama noma esihlaza noma isishweshwe, ikhona uphisi balezo zinto nibabekela. Niligeze leli hlahla, niligeze. Bese kuthi labo mama abangasenabo abayini, bese bethatha lezi iqebhezana naleli phinifa elidala elimele ukuthi ingubo ebigqokwa yilo enizomgeza noma laba enizobageza. Bese bebuyele nazo eceleni lapha bezishise laba abantu abangasenabayeni. Ingashisi umuntu osenomyeni ngoba uzibizela naye ukuthi angabi namyeni. Mase beyishisile bese kuthathwa yonke into iphoswe emfuleni mangabe niseduze komfula. Mangabe anikho emfuleni kumbe umgodi isigqitshwe nalomlotha lapha. Bese kuthathwa leli hlahla eselihlambulukile bese ligoqwa ngesicipho. Bese eyakhuluma okhuluma ethi manje sesizongena ekhaya ngoba senigeziwe. Nayi imbuzi seningenisa ngayo ikhonjwe. Kodwa-ke kuney'nhlelo zakhona eziye zikhombise ukuthi abantu bayivuma lento kuthathwa imbuzi idliswe ihlahla.
Abakwaziyo lokho baye badlule kukhona, abangakwazi bayakweqa bathathe imbuzi bathi siyaningenisa-ke ngale mbuzi ngenani ekhaya. Le nkomo-ke ebalwayo kuthiwa isetshenziswe kanje, bathi abadala-ke isetshenziswe ekutheni ngoba umakoti uyapheke, uma senimngenisile ngale mbuzi le yokubangenisa, senikhuluma ukukhuluma ukuthi ngale nkomo-ke manje sinibuyisele ekhishini, kade nagcina ukuba sekhishini noma kade wagcina ukuba sekhishini, le nkomo sesikubuyisela ngayo ekhishini. Kuyokuthi-ke lezo y'ngane zembethwe yilezo zalukwazi ebezizilile, namhlanje emva kokuthi nenze lowo mcimbi niyobona iy'nto zalezo y'ngane ziyokhanya. Kukhona insizwa yakwaNcama eHadingi, ngizosibala nje isibongo ngamabomu ngoba omunye wofakazi balezi ndaba. Ngayixoxa le ndaba ngifike ngakubo, kwadlula iy'nsukwana uthi wafika ukhulu wakhe ozala unina. Wathi, mzukulu, ngiye ngibone uma nenze yonke into nibe senicela. Uthi-ke lalela-ke mzukulu, iy'mpendulo zazo zonke izinto sokuzicela zikimi. Kusho lesalukwazi. Inkinga angisondeli mina emndenini ngoba ngizilile mntanami. Kwahamba mina kuqala kwase kulandela umkhulu wakho. Manje yonke lento sokuyicela ikimi, angikwazi ukuzokuphendula. Lento ifakazela into engafike ngayixoxa ngakubo. Ngeke ngisho ukuthi kwakwenze njani. Ngithi-ke nawe kungenzeka ukuthi usuhambe wonke umhlaba kanti incane into ekubambile ubanjwe ukuthi isalukwazi esiphethe iy'nto zakho sahamba kuqala emhlabeni, kwase kufika umndeni wasizilisa mase kushona ikhehla laso. Kahle kahle kwakufanele kuhambe ikhehla kuqala kusale isalukwazi bese siyahamba, ngoba mangabe nisambona umuntu emhlabeni ukuthi uzilile niyakhumbula, kodwa maye sengale sekwenza bangale niyaphunduleka nikhohlwa. Uma-ke ningenawo amandla enkomo, enzani ngokusemandleni kuzolunga. Ngiyabonga.